Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulonde kubusise. Siyacela ukuthi wenze ukubaleni okufanele. Inamba uyisize kuphela kusona 9 ekuseni la 5 ntambama kuphela. Ungayisebenzisi inamba ku WhatsApp. Ungayisebenzisa inamba ebusuku. Ungayisebenzisa inamba ekuseni kakhulu. Nakhona bingelela zichaza igama bese ucela ukusizakala. Awukwazi ukufona ungibuza igama futhi awukwazi ukufona lokhu ngibuza izinto eziningi. Wena chaza okufunayo bese mina kuba yimina osho ukuthi cha siyakwazi ukukusiza njengamanje noma phinde ushaye ngesinye isikhathi noma mina ngizobuyela kuwe. Namhlanje nesibheka udaba likaMsindisi Majenge. Ethi Msindisi Majenge Msindisi nomsindisi nomsindisi Majenge ukuthi sawubona. Ngisacela ukubuza ke mawuphupha uqaqa ekhanda mase ukama inwele zakho ziphume eziningi kuchazani. She was combing her hair and then inwele zakhe zasuka ekhanda. Ngesikhathi sami ukukama inwele trying to comb her hair inwele besiphuma ziwa ezinye yabona eziningi zazo. So she was combing her hair and the hair were falling off from the head. Yeah. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha ukama inwele sikuthatha njengophawu olubi uma ziphuma ngoba lokho kungasho ukuthi kumele ukukhuleke ngamandla ngoba ungase ulahlekelwe umuntu noma utho olubalulekile kuwe. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha la ukama inwele sikuthatha njengophawu olubi uma ziphuma ngoba kungabuye kukhomba ukuthi ngeze kuzolahlwa uzokwaliwa futhi uzoshiwa umuntu omkhonzile ngesikhathi uzama ukulungisa isimo nomuntu nalowo muntu noma nomuntu wakho noma uzozama ukulungisa izinto kodwa ugcine ngokulahlwa ugcine ngokwaliwa ugcine ngokushiywa ilowo muntu loyo osondelene nawe yabona. Number 3 ngokwesintu uma uphupha la ukama izinwele siye sikuthathe njengophawu olubi uma iphuma ngoba lungakhomba ngaba ukuthwetshulwa noma ukuhlehla kwedlozi kuwe. Uma kwenzeka lithwetshulwa leli dlozi noma lamandla kamoya noma ehlehla lamandla kamoya kuwe noma kuhlehla leli dlozi lesi sidalo samandla kuwe singaphinde zisuke inwele ekhanda lakho ziwe ziphume. Azivale ngokuthi ke number 4 uma uphupha futhi ukama inwele kuwuphawu olubi uma ziphuma lungakuxwayisa la ngoba lobe likhomba ukushabalala kwethemba noma ukwehla kwamandla ukulahlekelwa amandla noma ukuncipha kodumo lwakho noma kukwehliswa nje esikhundleni sakho osiqhobele njengamanje. Siyabonga kakhulu ke besibheka la uphupha ukama inwele bese ziyaphuma inwele zakho. You are combing your hair and your hair are falling off from your head. Siyabonga. God bless you.